Ya mina ukukhula kwami nje khuleni kwamzalwane kwami nje bekumfana nje. Yeah. Kahle nje Namanje usawuyena. Yes nguyena ya kodwa bengazi ngibe nayo amafinger enginawo manje. Okay. Yes. So ngangikhula. Uqala kanjani pho? So into eyenzeka ngo-2023 nje. Into before wawunayo intombi? Yes nginazo. Wawulala nentombi? Yes. Oh my God, okay. Yes. So kwakhona ivideo sishuthayo. Isenelala? Sasibhukhile. Isenelala kodwa? Obvious. Okay. And then who decided imake? Because okay, ngicela ukuthi ngiyela the conversation, because when I tell us, I take it as that way. How do you decide ukuthi oh okay, I want to penetrate, or I'm bottom? How do you even know these? Uyena ukubuzile, or you did the research wabuza ngabantu ukuthi khona bottom khona top, mina ngizofuna ukuthi ngim top, or in how, like how ezinye zezinto za LGBTQI nizaze kanjani? Okay. Mina vele ngikhule vele ngiyanje sonke abanabangani, abongaba nabangani abagay, songazazi lezi zinto lezi ukuthi okay fine if ukanje ubottom ukanje utop yabo sonke le nto. Ngiyacabanga ukuthi hlase impeni nayo ngokwa cause. Oh yena wezazi ngoba phela since beselana namantombazana wezazi no ngiyakenjoy kodwa ukwenza. But just that ngithanda imbobo ehlukile compared to lezi ebengijwayele ukuzizwa. Yeah. Ubulili Bami is the name of the show. This is season 2 se-POD Lalelake. Uma ukuthi uthandana nobulili obodwa, usamncane noma phela usugugile njengami, uMr Ndlela ungitshelile ukuthi lalela thatha amathiphi kuma-2K. I have 2 lovebirds, Ombulazi. Angazi ukuthi kahle kahle ubani, ngazi ukuthi nje Ombulazi. As the page says, Ombulazi. Ngicela ukuthi ni-introduce. Umuntu asho igama lakhe nesibongo sakhe, uqhamuka kiphi indawo. Ngalokho biza ukuthi Ombulazi. Yeah. So mina ke ngu-Ayanda mina wagoba. So yeah mina Umbulazi. Umbulazi wena. Okay. Ayanda Goba. Yeah. So mina nguSiyanda kaMtaka ohlala eFolweni, ngina 21 years old. Okay. So Umbulazi isibongo sikababa wakhe sosebenzisa yona uKhumalo. Oh, so abantu bangadideki because abantu banokudideka ukuthi Umbulazi Goba or Umbulazi i-character enayibuild ethize mhlambe. Oh, alright, so niqhamuka kephi? Maritzburg. Yes. Oh, alright. So fika la uthi nihlangana khona kanjani? Cela ungitshela nje ngokukhula kwakho. Ukhule kanjani? Have you always known ukuthi okay? Bawe express kanjani? Emndenini kwakho bekanjani? Okay, mina ngikhule nje okay umndeni wami yabo right. Ukusukuyikona ukuthi ngikhula so benga understand ukuthi ngiphila yona impilo until ngize ngifika grade 8 la nga realize khona ukuthi ngigay, ngayi accept ukuthi okay ngiphila lempilo kanje. Why realize kanjani? Before nje uzuye kude, because I know with abantu abaningi ukhulele lokushini. Yeah. Abantu abaningi uzorealize ukuthi oh okay kahle kahle ngigay ngokuthi abantu bazolokhe bekuthuka. Abantu okhula nabo or noma mhlambe wabona abafana khona ufana usumthanda uthi hayi indawo mina ngathanda umfana. Okay, it's fine. Izabantu babekusho khoba kusho ingane abo ngoba zeyisa zibizela omagama kodwa ngangixa ukuthi why bengibize ngalento ngoba phela yabo angiyona cause angisakhula. Until ngize ngifika grade 8 kakhona nje umfana ngimbona ukuthi wow ufa right lo. So kwakhona le yanto la ngaqala ngarealize lapho ukuthi okay shuthi mina kumuntu kanje uphila lempilo le and futhi nomndeni wami ngoba ngisho ukuthi ngikhulele mina umndeni o-understandayo right ubaba umuntu oqala umuntu waqala nje wasuka ngi-accepta and amazwi awasho kumina angizange understand lesa sikhathi but ngenkathi sengi-acceptile ngabona ukuthi okay baba wesho into kanje. How old were you at that time? I think ngangina 11. Wathini? Ngicela ukuthi washelishe leyo mazwi. Into ayisho kumina wathi mntanami impilo ephilayo ngiyi-understand anginankinga nayo nganga-understand ukuthi impilo engiyiphilayo yona yiphi ngoba phela impilo engiyiphilayo iyafana nawo wonke nje umuntu. Ngathi sengiqala ngirealize abona ukuthi okay shuthi baba weshona lempilo le ukuthi engiyiphilayo i-understand cause phela ngikhule vele nginje ngidlala namantombazane bona wonke umuntu ngasekhaya so noma vele futhi akana stress nje today. Mbulazi. Hey, yami indaba enzima bakithi. Yeah, please share. Abantu yabona nje the people were very excited ukuthi I'll be having you guys. So please don't let anything out. Already impilo zeni sezi out there. So you might as well share your life experiences. Mhlawumbe zingasiza omunye umuntu. Yeah. So, mina ukukhula kwami nje
ekukhuleni kwamzalwane kwami nje bekumfana nje Yeah. kahle nje Namanje usawuyena. yes nguyena ya kodwa bengazi ngibe nawe amafinger enginawo manje Okay. yes so ngangikhula Kuqala kanjani pho? so into eyenzeka ngo-2023 nje into esenzeka Before wawunazo intombi? yes nginazo Wawulala nentombi? yes Oh my God, okay. Yes. So ekukhuleni kwami okay ngibe umuntu odlala ibhola nje yonke lezi zinto ezidlalwa abafana Yeah. so ngidlale nami so ngithe ngikhula nase high school futhi nakhona ko grade 8 ngawumfana nje kahle so ngithe ngifunda grade 11 so nomunye umfana nje lapha yana oyimuhle la mfana la so uyena ke manje engazizwa ngaye ngiqala ukuthi eish manje kwenzakalani ngami ngaba confused Kakuwumuntu o straight lo imanga okay uthe wosulana namantombazane right? Kakuwumfana o straight or kakuwumuntu o feminine obuka feminine? Ayi ngeke wayumfana straight nje umfana straight nje wayengasoleki ndawo so manje into eyavusa lento kumina engangayazi kwakuwubuhle bakhe so manje ngase ngixake ukuthi mfana kwenzakalani ngami manje yini because angikaze ngize ngizwe lento before so ngaqala lapho ukuthi okay ngangajoyina namuntu ke lapho ke so emva kwaloko ngakhula ngase ngifunda umatric nakhona futhi ngangajoyina namuntu futhi because phela uyasaba nanokuthi express wawunazo into bese siba khona nasesikoleni waziwa ngazo so manje usufuna ukwenza njani ke when it comes to umjolo wawenza kanjani? So by that time ngizizwa lo mzalwane bengekho umuntu engangijola naye ayingekho umuntu engijola naye leso sikhathi uthando wangalibheki so ngangalibheki because kahle mina ngikhula ngakumuntu umuntu wasesontweni okay so ngaziwa nje ukuthi okay kwakhona lokho ubona ngathi into ongayithandazela yes okay so ngikhula ngumuntu wasesontweni ngithandaza khona grade 11 nakhona because ngangazi ukuthi mekubiza mekumele khona umuntu oshumayelayo kuma assembly ngiyaqhamuka ngifike ngishumayele nje ngithandaze yonke into njalo ngama break ngiyathandazisa ingane ziyafika so emva kwaloko ke ngixakeke ukuthi kwenzakalani ngami kwenzakalani yini lenzaka ngami so umjolo wakho uyawukhumbula nentombazane like nowesilisa omunye khona omunye wa before noma ngangazi ngiyaqala ngaye so ukuze ngithini ngiyaqala ngaye so uyena umuntu oqala lo cause ngo-2024 matric ngase ngabe nalento leyo ukuthi yazi ngathi ngathola umuntu ezomthanda okay ongizofunda naye nje ngiphile naye impilo yami naye so last year nayo kwawukuthi ngihlangana naye ngihlangana kanjani so ukuhlangana kwethu sahlangana ku TikTok so waye live yena ne so mina ngizistrole ngihleli embedeni yabo ngizitrolela ngidlula nje kanti ngizoba attractive ne kanti wena oyehleli namantombazane so bayaphapha ngithi mina uthi ngingene ngibone laba and ngiyamuthi naye muhle and ngiyazazi ukuthi mina vele kukhona lento le la phansi mina so bengena suthi bathi ngirequest ngingene ayi ambishayile lo yellow bone yabona for sure imake sorry ukuphula ngifuna ukuthi ngiye la for sure nawe wawusho ukuthi lo guy lo ujoyina ubona amantombazane right wawutshela lo ukuthi angekho lapho ngekho so yes now indlela nami ngangenza ngakho ngathi ngifika nje suthi babone i-profile picture yami ukuthi ish lo guy lo yellow bone no so emva kwaloko ngifike bafike bathi ngirequest ngivule necamera ngifike ngibheseke nami-ke phela njengendoda ngibhese yabo bachazeke nami ngichazeke ukuthi ngiyachaza sengifikile yabo so manje ayitshela ukuthi ngifuna amantombazane kanti mina ngibheke yena yabo usho khona kwi-live cho kumina nje ngizisho ukuthi hayi kube yazi ukuthi ngibheke yena yabo so emva kwaloko kanti uzovala live ngoba kwasekuhlwile ngakubo so esehamela ahambe yopheka over ngase ngithi mina wambona uthi lo mama uyapheka nanokupheka ngiyamthatha-ke lo yokuthatha le so emva kwaloko ke ngathi ngizom-inbox ngathi angi-DM so wangi-DM wathi hi wangibhalela TikTok wathi hi so ngase ngimbuza ukuthi WhatsApp yini so ngase ngishiya inamba yami wathi uzongibingelela wangibingelela kanti ngangigeza ngabo-5 angigeza so ngividoraze ngigeza laphayana so ngivele like half naked yabo ngikhulume naye sixoxe ukuthi into engayisho mina ngafike ngathi ayikho nje into
officer ukizwa cause ngangiba nalento ukuthi naye ngine-show ukuthi angithanda. So manje angifuna u-admit-a mina ngimtshele kuqala ukuthi angithanda. Manje ngifuna uqale ngiconfirm ukuthi okay naye. Yabo. Ngifuna ukubona kuqala ukuthi princess. Lento le ngathi ngithi ngisikade ngizophoxa kanti umuntu akekho lapho yabo. So ngaqale ngambuza ukuthi ayikho into ofuna ukisho kumina. Wathi nje hayi enjengani. Wathi mina awusho ngathi ufuna sijoy. Yabo. Ngisho njalo ngithi awusho ngathi ufuna sijoy. So ngathi wasethi hayi ayikho inkinga. Hayi ngathi wasishola ukuthi hayi angisheshanga ngavuma. Angisheshanga nje ngavuma. Okay. Ha because angilost ukuthi ufuna sijole kanti udlalela nayiphi team uStraight noma udlalela uSim 2. Yabo ngivuse kanjalo vele ngisho njalo. So nje ngambuza ukuthi hawu kanti ithini into yakho mase yachaza ukuthi hayi mase ngasho ukuthi hayi it's fine. Sigaza ama sports lento ethi izosithatha isibekephi. Ngusaqhubeka Mbulazi. Yeah. So emva kwaloko ke sikhulume ngiqede ukugezana. So emva kwaloko aphinde ahamba uphela qede. Sibuye phinde sikhulume sixoxe. Ngise ngimbuze ke mina because wakumgqibela umhla ka-26 last year 2025. So ngimbuze mina ngithi mina ngizokubona nini yabo. So wasethi yena hayi noma inini ungangibona. So emva kwaloko ngathi mina ke shoot nakusasa ungangibona. Athi hayi ayikho inkinga. Ngithi naye shoot sizobona kusasa ke. So emva kwaloko ngihambile ngesontweni lapho sengijahile ke manje. Jahile uthi ngiyafuna ukubona naye isonto liphume manje. Uyashumayela nokushumayela ngangi-attend because ngangisengikhona la last year because ngangenza i-first year yami la. So ngihleli khona la ku-Anton Cornelius Building ngangihleli kuyona. So ngixakeke ukuthi and futhi wathatha isikhathi eside ukugeza. Manje ngixakeke ukuthi lo muntu manje mina ngifuna ukumbona manje ngifuna ukumbona. And uloku ngibikela itori akafiki lo muntu. So emva kwaloko ngase ngamtshela ngathi mina if mawuthi kushaya u2 noma o1 noma o2 ungabiseza nje because ngase ngisesengihluleka ukubekezela. Yini yenza ukuthi uloku uthatha isikhathi eside? Wawusaba? Hawu phela mina ngosisi ngiyaclean ekhaya. Ngenza umsebenzi amantombazane. Yes, ila wabona khona ukuthi awumshiyi. Sure, because wento ukuthathwayo. Yeah. So emva kwaloko ke afike kangifonela nje ukuthi uselapha siqashe dukelane ngithi ayisohlala ayisisina-ke. So ngihambe ngithi ayisasuma lapho ke ngiyeza ngifike lapha ngimbone ngisho ukuthi yabo la uyena nakanjani because nganje ukumbona efonini kuphela. So ngiqala ngizombona ngasho ukuthi hayi uyena nakanjani. So naye uzongibona. So wasesondela kumina ngamhaga and then sasisihamba siya eSouth Beach. So saxoxa sahlala phansi sakhuluma nje ukuthi sizokwenza kanjani. Ngimtshela ukuthi indaba ama long distance relationship yabo ayinkinga because manje ukude manje ngesikwazi nokubonana zonke lezo zinto but ngasho ukuthi ayikho inkinga singakwazi ukuthi sizame sibona indlela esizobona ngayo. Kwenzeka ke ukubona ngicela ukuthi because kuningi engifuna ukuthi ngibuze khona ne ngicela ukuthi siye la ekuthenini wena you are feminine. Uyabonakalela. That's what I'll put it as that way. Uyabonakala ukuthi this is who you are. Wena this is your first ever relationship with a gay person. Uzohlangana naye edrobheni ugqoke kanjani? Uyabonakala ukuthi umuntu kanjena awunandaba ukuthi abanye abantu bazothini when we PK noma uyingane ezalelwe esontweni noma ezalwe umfundisi abantu ungitshela from the day you met nathi nizoyimanuva kanjani indaba yenu. Okay. So ekuhlanganeni kwami ngimbona ngase indlela egqoke ngayo ngangimbona ukuthi nanabantu bangambona nje qhamuka ukuthi lo gay yabo because wayibonakala nezinto ayigqokile. So emva kwaloko ngangisasaba because ngangisafihlile ngaleso sikhathi. Ngangisafihlile ukuthi ishimathi obambona ngithi ngihamba estradini ngisho ukuthi yabona nje ngizizwe ngazuthi manje khona le nto le ukuthi abantu bazothini yabo ngoba ngiyambona la ukuthi abantu bambona ukuthi umuntu gay obvious nami bazobona ukuthi usho naye lo dlalela le team kanje. So emva kwaloko ke ngasaba ngale ndlela ukuthi because ngangihlala no rooms. So ngithi mengihamba naye eTown ngisho ukuthi mhlawumbe qhamuka urooms la engizobhekela uba urooms amathiwa ngiyafika lapha yana endlini. So emva kwaloko ke ngahamba nga-adapter and then kwakhona i-video because sathi soqala i-content naye. Kwakuyi-internet decide le kwakuyi-idea yaba ye-content. Okay, from umjolo kwakuyi-idea yaba nasenjolo isikhathi esinganani ukuthi nizi-decide ongiphendula wena. Sajola uthi angisakhumbula simpe sajola how many months saqala sayivula i-content. I think content saqala sayivula ngo-June. Ngiqala ukwenza i-content. Siqala ukwenza i-content. Kwakuyi-idea yaba
Kwakuyi-idea yami. idea yakho. Yeah. Wawusho ukuthi yena already ngale ndlela le knowing his background noma usumbuzile noma wenzani? Angizange ngimcele ukuthi asenzeni i-content ukuthi phela ngangisho ukuthi ngiyithanda kwawuyena othini lona othi asiyenze ngase ngambuza mina ukuthi since kini bengazi ukuthi abophila yiphi impilo awusabi njani mase wathi hayi angeke bese bebona bakho ngasathi mina uTikTok impela ukubona wonke umuntu ngeke bengaboni so wangipressurize ukuthi nje asenzeni i-content. Okay, so it was your idea but yena wasi no, let's drive with it. Wena ke okay isiphi stage lo ufika kusona ukuthi ucomfortable naye uyamveza umuntu wakho ekuhambeni wavela ngale ya video noma kwabo ukuthi nizoqala nibonakala ndawonye eqala noma? First thing first kwawukuthi cause ekuposteni kwethi video cause sasuki night yokuqala sibhukhile naye so kwakhona ivideo sishuthayo isenelala sasibhukhile isenelala kodwa obvious. Okay, and then who decides imake because okay ngicela uthi ke la the conversation because when I awuzazi phela I take it as that way. How do you decide ukuthi yena okay I want to penetrate or I'm bottom? How do you even know these? Uyena ukubuzile or you did the research wabuza ngabantu ukuthi khona bottom khona top mina ngizofuna ukuthi ngim top or in how like how ezinye zezinto za LGBTQI nizaze kanjani? Okay, mina vele ngikhule vele ngiyanje sonke abanabangani abongaba nabangani abagay songazazi lezi zinto lezi ukuthi okay fine if ukanje ubottom ukanje utop yabo sonke le nto ngiyacabanga ukuthi hlasimpe naye ngokwakhozi yena wezazi ngoba since beselana namantombazana wezazi no ngiyakenjoy kodwa wenza but just ngithanda imbobo ehlukile compared to lezi ebengijwayele ukuzizwa. Yeah. So ngiyacabanga ukuthi cause naye ngamfica esezazi lezi zinto lezi ukuthi okay sifanele umutop usukunjani umbottom usukunjani. Wazazi kanjani? Anginayo ukwabuka ama video. Okay. Anginayo ukwabuka ama video ngibona. So you knew ukuthi yena mina ngifuna ukuxoxa isidingo ngifuna ukuxoxa isidingo. Yeah, ngifuna ukubibona asicoshayo. All right, and then your first video reaction from people. Yeah. Just social media on its own. I'm sure it can be very, like, I mean, I work in social media. I know social media can be depressing. And I must say, you guys are very brave. The video, yes. Can you speak about it? Because it's a video, because when you had to answer to a lot of people. Yes, I mean, your friends, family yakho, abantu basenkonzweni, your roommates. Yes. Yeah. So, uphuma kwaleya video leyana, because ekhaya babona abantu ba social media so much. Okay. So kwakhona izingane zika auntie wagogo. So manje futhi zazi ubona ku social media ku TikTok. Emva kwalo futhi zatshingisa auntie. So auntie bayithatha indaba bazotshela ugogo. Yayibona so ngekhathi bebetshela ugogo. Ugogo ngithe ngivashile nje. Cathi ngabo May ngathi ngivashile nje ekhaya ngihlale ngicofa ifoni ngikhuluma ngithetha naye uMambulazi so ugogo wavela ngibuza into uMambulazi kathi ngiphuthile lapho ngibinda ngoMambulazi so ngathi ngihleli nje ekhaya so ugogo wavele wathi nje khona isitabane ehlala nasendlini was like yo laqala uvalo la ngisho ukuthi okay sekhona into engiyaziyo manje uyithathe and ngiyaclicka le ngqondo ukuthi ongenza mhlawumbe ivideo yabo kodwa manje uthi ngimuzwe ukuthi uthini khona ngizophila phela endlela engizophila ngayo because ngangisayifihle lapho ukuthi ngisafuna ukuthi bazothini so emva kwaloko wangibuza ugogo ukuthi khona isitabane ehlala nesendlini ukuthi mina isitabane ehlala nesendlini athi isitabane ehlala nesendlini ngathi mina ayingeke ngihlala nabafana kuphela wathi hawu yazi ngiyabezwa angizomeshini igama ngiyabezwa la aunt bayasho ukuthi bakubonile evideo nenibhinqa amathawula because sasibhinqa amathawula lapha si half naked yabo so uthi ngabona nibhinqa amathawula uthi mina amathawula ngaqale ngaphika okokuqala bese ayibone lonto ngaqale ngaphika nje kwangathi indaba ngiyayilalisa ngaphika ngathi ayi angiyazi lonto into yakudala yabo kusho ukuthi into iphume manje ngathi ungenza mhlawumbe AI or something yabo so kwangathi indaba iyalala. Then supposed futhi amanye ama video noMambulazi because ngangisayifuna le yato ngiposting so emva kwaloko baphinde bayibona ngihamba ngayikhaya ngovasha futhi bayibona lonto base bengibuza ukuthi hawo kanti kwenzakalani
So ngase ngivuma-ke lapho ngathi yazi into eniyibonile iyiyona Wow. njengoba injalo iyona because ngabona ukuthi ukuphika kwami ngeke kuze kungisize ngcono ngivele ngikhulume Yeah. ngamtshela ugogo ngathi gogo iyona leyo nto because uma wayengekho esendlini yakhe ngale so emva kwalo ngase ngamtshela ukuthi hayi gogo lento ibonile abayisho anti iyona because bakhuluma nabo into abayibonile. Ugogo yena okay, ekhaya nihlala kanjani nibangaki? Like can you tell me ungipendela nje isithombe sasekhaya? Khona omunye umuntu because ngifuna I'm trying to make a build up to imbuzo engifuna ukuthi ngibuze yona about ekhaya nawe ngikufake futhi kukhona lokho. Okay. So mina ekhaya ngingasho ukuthi la ngihlala khona njengamanje siba u5 because ubhuti wami omncane kuba usisi wami ozemva kwami mase kube mina ingane ezintathu mase kuba uma kuba ugogo. So umkhulu unomfazi wakhe ngasekhaya yabo lento ukuthi ihlukanisa imizi kanje ngasekhaya. Sithembini nesithembi. No, akanasisini, akanasisini. Because umkhulu kahle ngihlala nokhokho lo uzala umkhulu. Oh, okay. Uzala umkhulu. So yena usenomfazi wakhe washada naye. Ureceive kanjani umkhulu? I mean ukhokho. Isikhathi esezwa phela lento le ugogo sembuzo. Yey, because umuntu oyengikhulisa ngenkonzo. Umuntu wangikhulisa ngenkonzo ngifaka esontweni. So akayizwisisi kahle because namanje ngiyacabanga ukuthi usa-adapt. Yabo usa-adapt ukuthi hayi because yize ngakuyizwa kahle kodwa usayi-adapt ukuthi ayijwayele because uma we-acceptile. Yawo acceptile. Kwakuzwa athi umtshela nje wafete. No, waqale waba naleyo nto but waba nento ukuthi abantu vele bohlala bekhuluma nje wonke umuntu unendaba zakhe. Shout out to umama mama because it's really important ave kubalekile ukuthi yena abazali kube bona basibreak up hayo because I mean with you even with the family babe ngeke nogogo bengafuna efune nokufunda if it wasn't for your mother. Abazali ngeke ngixwayisa ukuthi ave kubalekile ukuthi ingane zenu ni support because if you're not going to support your child ngoba awuzoyi support ukuqhubeka. So emva kwaloko uma wangi-accepta-ke ekungi-accepteni kwakhe wasengitshela into eyodwa nje kelanga ngivashile kuyiphasiyali DCM. Angitshela into eyodwa athi mntanami mina ngisengikwamukele indlela nje oyiyona ngikwamukele nje completely and nomuntu wakho umambulazi uyazi nawe ukuthi anginenkinga naye ngiyamthanda and nawe uyazi ukuthi naye ngiyamthanda. So ugogo yena umuntu ongayizwisisi nje kahle so yathi ngisachaza indaba ekhaya siba u5 la ngihlala khona umkhulu naye uhlala nomfazi wakhe khona ubhuti wakho. Yes, uyena ubithatha kanjani lento lemnganani mncane noma mncane kakhulu mhlawumbe una5 uzoba na5 lo nyaka. Okay. So kodwa phela sesile siyabona uyabona TikTok. Hayi ngeke umuntu osana5 mncane kakhulu akangenishe crash mncane. Yes, okay. And then laba abanye usisi wami nje naye asithile nje basithi bothi ngiyacabanga ukuthi naye wayengibuka kahle umuntu ongibonayo vele for sure mhlawumbe nokuthi uzushele kwakuyi-peer pressure yasesikoleni. Kwakuyi-peer pressure ukuthi phela kumele ngibonane nentombi yabo because umjito wasendaweni nginale ntombi yabo. With you you're an open book ushilo ukuthi usisi wakini wena wenzayo kini. Can you tell me about the structure sakini nanokuthi vele phela when you didn't have to come out of the closet but now phela ngithi kuba usisi kufanele ukuthi uhloniphe ngeke uvethe indoda nje uvethe uyiveze nje ehlanganeleni kanjalo kalula kanjalo waqala kanjani ukuthi ba-understand ukuthi yena no you are dating someone it's serious and you are taking to social media? Angizange ngibazise lutho mina ekhaya angizange ngibazise lutho ukuthi sinombula sisanda qala ukujola ngangihlezi ngisefonini kakhulu ngihlezi ngikwi-call kusho ngizoclean ngikwi-call ngiyogeza siyakhuluma siyamemezana nje ngikwi-call kodwa phela it's not like babezoma ngoba ebrad ungangena ngivala kodwa uma uyayibona yonke lento leyo ukuthi okay usiyanda nje uhlukile nje manje uhleze eva ikamerani lakho uhleze kwi-call but one day ngikwi-call nombulazi and umbulazi uzofona uma wasihamba ubamba ucingo lami uyaqasha ngokuqala ukuyenza into ungibambela ucingo lami wayefuna ukusubana umuntu uyohlangisa ingane yami kanje babamba ucingo lami umama ebamba ucingo lami shuthi mhlawumbe umbulazi ngiqhubeka ngisengithi mina ngicela ungayivula ikhamera ngoba uma ngicela uvula ikhamera ngifuna ukubona wayivula nangampela ikhamera uma kwakungumazi kwakhe-ke lokhu umbulazi fasho wathi sawubona mkhwenyana kwaba ukumazi kwakhe-ke umala umbulazi. So ubaba ngiyaqala mhlasimpe ukebona mhlasimpe ifoni yami ring ukuthi okay umbulazi lo obvious umuntu kaSiyanda and futhi since sesiqala sesiyabo sesiyaziwa so na ngiyaqala ukuthi uyakwazi ngakini uyithola kanjani lento le like how are people taking it bayakubongela because I know with me I'm gay and I'm very happy for you. There's been so much hate on social media and it's so sad because some of the hate is coming from people of
the LGBTQI community. Yeah. Ningabi nandaba yonke lento le nayo bayayifisa. Because I mean a lot bazogcina sebebuza ukuthi yene yabo lonke lembizo le ngiyibuzayo bazofunda nabo kubona. Yabo bazofunda ukuthi yene oh no actually mhlambe it's not that hard. Yabo amanye ama-gays, ama-couples, it happens ukuthi yena bahambe beye kuma-podcast. And then mhlambe 6 months down the line uthola ukuthi i-podcast mhlambe iyona eyagcina isikubahlukanisa because of the comments enzakalayo. Awukazi abantu be-comment sebevele decide ukuthi mhlambe bakushele ngoba sebekubonile abakushelayo eceleni and how to because okay I know that khona abantu abakushelayo eceleni because ngeke kuba akekho umuntu okubangela isicefe ekwazi ukuthi unomuntu wakho. That's how dirty the community yama-gays is. How do you deal with it? Uthi umuntu uyakushela uyakwazi ukushela kanjani phela uyakubona ukuthi you are happy and it's out there on social media. So nje to be honest basuke bezoba khona abantu basuke bezofuna ukuzibika but abantu mina kahle hle into isinqumo sami engasithatha because ngiyamazi umuntu engimthandayo. Isinqumo sami kwawukuthi ngingabaphenduli at all, ngabanikeze attention because once ngaqanga abanikeze attention bazobona ukuthi okay mhlawumbe ungenza nabo mhlawumbe khona namuntu ekhona phala yabo. So into engiyenzayo nje ukuthi angiba ama comment yonke lento nama message angwaphenduli. Wena for sure khona abantu abakushelayo nawe. Yeah, obvious bakhona nabantu abangishelayo ku social media. Nami angibaphenduli. Yonke esexixwayo ukuthi nje umuntu asingamphenduli mhlobo nje. Simphenduli. Asimphendule umuntu and that is why sike sithanda ukuthi umuntu uma-content ezosibhalela yona akube ukuthi uhlala phezu kodaba because mungoba uthe hey ngeke ngize ngikuphendule mina hey wakhe yabo so asiba ithathe inhlobo nje asibanikeze leyo nto leyo and nasefonini yami ayikho inamba umfana enginayo kusho yodwa phandle hlasimpe mekhona umfana engifuna hlasimpe ukuthi engizame ngezinto zesikole since ngisafuna isikole yabo and nawo usekwazi lokho kodwa nje ukuthi ngibe nenamba yomfana efonini yami ayikho Nkosi yami. Is it mina ngiyanibona ke manje like I'm not seeing you guys on social media and into engiyibonile you guys love each other so much. You always like ngoba sintshe sesihlehlelan phela siyazi ukuthi niyathandana ukuthi ngiyeza ukuthi ningathi sekuyabanda ningathi yini into enenza nihlezi ni-celebrate uthando ngiyazi ukuthi yena qeda ku-celebrate 1 year anniversary yini enza ukuthi uthando lweni lube unique ukuthi angathi ngachaza kanjani. Okay ngicela ukuthi nje mina nginiphendule lo wodwa mhlambe ngikufake ukuthi ngifuna ukuthi uphendule kanjani. Izinto abaneningi zaziwa njengabantu abathanda ukuphuza utshwala kahle kahle ngoba bethanda ukuphuza utshwala ombulazi sebeyisusile lento leyo ukuthi kwazi ukuthi izinto abanezincane ithanda utshwala ask them ukuthi bazophuzani bathi bazophuza amanzi. Maybe those are one of the things that's keeping their love strong ngoba everything is done sober. Okay. Is it that ngikubekele emqeni cela ukuthi ngitshela nawe nanokuthini into eyaziwayo ukuthi sika gay uthanda likho yabo into eningi abantu abaningi bazi kanjani usika gay nje uthanda likho khona ukufebe kuyadlalwa kanjani so besithanda ukuthi nathi kwabantu sibe sibonile sitshengisa ukuthi uthanda into ekhona futhi yakwazi ukuhlala umuntu oyedwa sithi ngihleli naye angiyiboni ngimchithela hlasimbe iphuthele kanjani leka lenze iphuthele kanjalo ngachitha nawo akakwenza iphuthele kanjalo achitha so ingqondo zethu zabuya sabonisana because siyathandana so nje namhlanje ngithi mengiphethe ifoni yakhe nje Nkosi yami umotha atatazela kanankinga futhi angena umuntu ophethe ifoni sithatha ifoni ngoba ngihlathi ngofuka idlalela igame angiqade ngibuyisela ifoni wawuchithelana uphethe isiqhubu sayelo bhone nje lo muntu uyenimali noma enjani aqalanga phela mina Nkosi yami ukuchitha wena usuphe no it's not like ngangiphe wena wawuchithelana can you tell me ukuthi yini eyakuchithisa and ukhona nabantu phela siyafunda la ngifundisa nami kukhona intshebe engaka nje angizazi ezongijolo ukuthi kwenziwa kanjani yabo so can you tell me ukuthi wena yini yakwenza ukuthi cheat what did you learn from that because abantu ziningi driver abantu ba cheat umuntu oyenemali kakhulu umuntu oyeseduze nawe ubona ukuthi awe maka sekuduma ambulazi mina ngikhalela ukufaka embobeni yabo lakelenze iphuthe likanjalo nomuntu engangithanda i-race okay so lalenze iphuthe likanjalo ibayisazi nge-relationship yenu yes wayazi cause hey bakwasenzele lezi ezibukwayo cause bakwe ngekhathi ngithanda ngoba into eyangenza ukuthi ngenze lento engayenza ngabona ukuthi ishimambulaza akekho eduze and lo muntu useduze so yabo and nami was it cheating noma kwakuyinto yokuthi ukuzwisana or kwakuyi cheating when you like okay love or kwakuthi nje oh no we'll do it phela hayi nje kwakuthi nje
siyathandana nokuthi sispend isikhathi nje leso. Okay. Leso sikhathi leso sospend because since umuntu wami engekho kude yabo. So ngabona ukuthi othi ngithola umuntu oseduze engizohlala nginaye every time. Okay. Yabo. So kahle kahle i-distance yakudrive to cheating. Yes. Yini yakubuyisa kuma-senses akho ukuthi hayibo ngeke phela mina ngithanda umambulazi. Hey, into yangenza ukuthi ngibuye uma-senses ukuthi emva kokuthi umambulazi athole ukuthi mina ngichithile ngendlela athola ngayo because uGuy wathatha inamba yamambulazi because sashoot khona ivideo sasishutha nje naye uGuy loyo sashoot ivideo and uzothatha leyo video. Nashoot ivideo? Yes, sashoot ivideo sasishuthela nje ivideo. But you already creating content with umambulazi, then why nishoot ivideo yani kodwa ngosami lethi sitabane mawuthi uyabuka lana wawenzani ufuna ukuqeda intense kanjena sitabane ndini. So emva kokuthi enze kanjalo wayithatha ivideo because mina ngayitshela ukuthi ivideo leyo uzoyigcina nje efonini kuphela angiyazi ayenze lutho. So yena wavela wathatha inamba kamambulazi efonini yami ngangingazi wamsendela ngenye inamba yakhe hayi la esebenzisa uGuy ku-WhatsApp umsendela. Shithu efuna nje shithu efuna ukuhlukanisa. Yabo Slim asisurvivanga. Buka manje nababukeli be-Black Life for sure sebeyakuzona ukuthi wazama ukwenzani. Okay, can you speak about your cheating experience? Why did you do it? And wabuya kanjani kuma-senses? Mina into engenzanga ngicheat no ngangapay ngangibona ukuthi uthando lambulasi selehle ngazi ukuthi into ehlanganisile manje yaphela because ngobani because wa cheat because we cheater and ngangasakwazi nokumthola kahle kase ngimele ukuthi ngoba ezokhuluma nami kube khona indlela azozenza hlase njengokuthi because ayithi bahlala eresort so basebehlezi besendlini eyodwa kakumele ukuthi ephume ngaphandle ukukhuluma nami ngaze ngayibona ukuthi okay it's fun sengiyi second option la abekuhlungu leyo nto leyo yeah ngabona ukuthi oh wow yeah hey guys ngasabona ukuthi angizameke nami ukuthi ngithole hlasimpe noma umunye umuntu since la ngiyibona ukuthi vele already content bese out there lapha yeah content ibikhona hawe man ibikhona yo guys uthando lukhona as young as they are they've been through so much. I know with a lot of people but following your love journey you are getting so much love you are getting so much love online with the hate. Ngicela ningichazele nje ngiqala ngawe isikhathi esisodwa la owasho khona ukuthi hey ngiyayeka yonke lento le because of things that are said on social media or incident ethize nje yenza ukuthi hayi ngeke delete lama video or in anything can happen. Yeah. So mina according to lento yenzeke ngibuyisa kuma-senses ukuthi ngiyeke yonke into. So ngiyacabanga ukuthi kwawukuthi indlela ayenza ngayo because wangathola ukuthi because ngathola ifoni yakhe ne ngithola ifoni yakhe kakhonto engiyificayo then emva kwaloko ngase ngibuyela ama-senses ukuthi yabo usenza lento engimzwisa yona yabo sengizwisa yona ngiyabona ukuthi lento ade ngimzwisa yona sonke lesikhathi kuhlungu kanje so ngase ngadecide ukuthi ay ngcono ngiyeke lento le because izongilahlekelisa okukhona ngokungekho yabo so I decided lapho ukuthi ay ngcono ngivele ngiyeke nje indaba yokuchitha ngivele ngifocus kuyena until namhlanje ngayiyeka yonke lonke leyo. No sengifuna mina ukuthi yabo la othi okuvuke khona ulale uvuke ubone ukuthi mhlawumbe uyatrenda abantu bayakuthreatenisha ku social media or noma inisikhathi la wathi ngeke ngifuna ukudelete yonke into. Angeke ngize ngisho ukuthi sake saba khona because kwakuyinto engangiyifisa nengangiyifuna ngiyilindele nanokuthi yonke into eniyenzayo niyenza kuma-sober senses enu since ningaphuzi ningenzani. All right, with you? Yeah, thina into ake ngivela ukuhlasimba i-street content esinombulazi just that bisixabanise indlela thizeni yabo bisixabanise kube ukuthi ngisasi-date but ukuthi abantu bathina eceleni ba-comment bayasithuka aswafunda ama-comment because sesinotha azosilimaza aswafundi siyabona ama-comment abantu abakhomenta kahle and siyakujabulela lokho silakhe sikhomenta but mucathi wena uzothuka osiyanda ombulazi mase bayifunda imessage yakho usuke idla ngesikhathi kuba aswafunda ama-message into esiyenzayo siyayiposta but sisokho into esijabulisayo content ethu belike abalikehayo abathanda be-comment but ngeke ukuthi siyothi sizodelete i-content ethu ngenxa ukuthi abantu basithuka hayi iziphi izinto because I mean seni put it out there a lot kakhulu futhi sorry seni put it out there a lot
kakhulu futhi. And I'm sure there are things that oyishoyo ukuthi oh no, yazi ukuthini ama plans ethu Mbulazi ngicabanga ukuthi ngalokho because ngibone ngithatha isikhathi ukuthi ngivule ipage la Facebook. Nivule account on Facebook. So ngiyabona ukuthi oh you guys are going somewhere. So you are that serious. That's why I even decided to bring you to the podcast. Yini into engayisho ukuthi people can look forward to mhlambe kunina yimapha amaphupho nama dreams noma mhlambe mawukhona omunye umuntu ofuna ukuthi invest entweni enifuna ukuyenza or asebenzisane nani or collaborate iziphi izinto eningazisho ukuthi nifisa ukuthi nifike khona ne content yenu nanani nje uthando lweni qale ngawo. So ifiso zethu kahle isifiso sethu ukuthi ukuze sikwazi ukwenza kahle content yethu kahle because iyona esiyibona ukuthi iyona ezosifinyelisa la ufuna ukufika khona. So into isifiso sethu ukuthi ngathi singahlala ndawonye most of the time, every time sihlale ndawonye ukuze ukwazi ukuthi i-content yethu ikwazi ukukhula because ngicabanga ukuthi mathiwa mhlambe sesivela kuma TV yabo sesiba ne reality show yethu nje qobe nifuna reality show. Yes, okuzoba nje yethu nje kuphela yabo bokuthi nje sifundisa abantu ngothando ukuthi uthando likhona and abantu ngabanaki because abantu abaningi bayibulala and stuff balwe ukuthi ama negative comments yazinto isho. So isifiso sethu lo ukuthi nje sikwazi ukuhlala ndawonye, sikwazi ukwenza i-content yethu sikhuphule, sikwazi kuba nje nezinto zethu ezothi thina. When yabo since kwi-LGBTQI+, mina into engisuke ngithanda ukuthi into nge-content yethu izinto engiyifisayo ngiyafisa ukuthi ibonelele kuthina bo ukuthi kuyenzeka nomuntu wakho nibe nezifiso ndawonye futhi nikwazi lezo zinto lezo ukuyibuilda ndawonye because kuningi nathi sisafuna ukulibuilda sinombula sibebone nabanye abantu ukuthi okay sifana kenzeka ukuze gcina esegoldigwa abafana bayuser ini and here you guys are giving hope to many people. You are giving hope to the friends of the queer gang ukuthi no look on uthando it can happen because everybody say oh no last unyaka uma gay relationship bancane ama 2K na but they've lasted a year and bahlangana nama hiccups endleleni but you guys are doing it. So okay, so nina nifuna ukuthi next following years mhlambe or in the isikhathi ngoba siqhubeka nje sihamba mhlambe ngicela sesibone i-reality show yenu usakhula ufuthi ukuthi ube yini angifisa ukuthi ngibe udokotela. Okay. Khona into yakuvimba kumaphupho lawo noma you can still be one or noma as you grow phela yabo nje nami ngifisa ube udokotela and then ngakhula ngafisa ukubona ukuthi ayingeke angihambisana nalezi izinto mina o science nani then I'm here. Okay, so with you as well. Okay, ngabona nje ukuthi no man futhi ngingathiwa mina ngena science no ngirathi ngihamba ngengenela nje ko general silaphela nje liphupho lami ngifisa ube udokotela till today ngisafisa kodwa ngiyasho ukuthi ayikho into engizoyenza. So and wena so mina iphupho lami ukuthi ngibe entrepreneur. Ngibe namabhizinisi ami worldwide nje ngibe nama branches everywhere yabo. So ekhuleni kwakusho ukuthi ke akuvumi kona ke ukuthi ke esikoleni bangithatha kwenye course yabo. Okay, wenza iphi course manje? Ngenza i-retail management sciences. Okay. So naye EDUT. Yes, EDUT. Alright. Okay, so iyona ke enayo enginikeza amathemba ukuthi lento engiyifisayo izongivulela iminyango. Uphasa kahle. Yes, ngiphasa kahle kakhulu. So nje iyona ezongivulela nje iminyango. Ngikuzwe uthi sorry ongaqhubeka. Cause ngizwa ngazi kuthiwa i-second what was la eSouth Africa. So ngibona ngazi ukuthi iyona highest paying. Yes. Oh, okay, that's nice. Ngikuzwe ukuthi ufuna isikole. Usabheka isikole, what are your plans? Isiphi isikole osifunayo? Ufuna ukwenza yiphi course? Because ngithanda njengamanje hospitality. Oh, vele uyakuthanda ukupheka ne uhlezi upheka. Oh, okay. Ufisa ukuthi uvule ikhishi lakho. Hospitality sengenza i-tourism ayona second option yami leyo kodwa nje ngifuna hospitality. Alright, yiphi dish osewayiphekela umbulazi washo ukuthi hayi ngiphekela mina.
Uyamphakela laphaya. Yabo ngiyahlala ngifisa ukumphekela ukuthi kuyikonke asihlanda so ngeke ukuthi mengifele. Mawuvashelile Rezi? Ngeke ukuthi mengifele rest yakhe ngigijimise emabhodweni kumele sihlale phansi senze into zethu sixoxe sibonde sinsazi vele ukuthi asibonani njalo asinayo indlethu yabo. Yeah, because no rooms avele urooms awumuntu othanda isikole uhleze esikoleni. So ila sikwazi khona ukuthola isikhathi usakhe ngifike ekseni sibonde. Kodwa phela nina njalo kufanele sisho ngomtavazo. No, phela Senenzani pho? Siyabonda sixoxe siyayenza ningabonde beqomela nje awuphekela umbulazi wena. Saba ngisho no nanokuthi mhlasimpe ikhishi labo lingaphandle mhlasimpe kube lisendlini ngoba ngiyakwenza kuphuma phela wonke umuntu kodwa mhlasimpe lingaphathi endlini ngoba ngiyakwenza lokho. Erez mawufikile bakuphatha kanjani? Banibuka bafuna ukunishutha what's happening? Bayasibuka phela kube nalaba bazosibingelela kuphela sihlalele endlini ngoba ngaso sonke isikhathi sihlele endlini siphuma ngoba sesambisela esabhish selo lelinyawo nelinyawo yeah nje lo muntu lo ngiyaxa cause ngahlezi ngizomcela ukuthi angiphekele lo muntu cause apheke njalo ngathi angiphekele manje mefika lapha eRes ikhala ibhulaza inkingi soba labafana labana nje abafana niyekeni bafana indaba mayingahlangani nani aniyeka abantu indaba nikhale lokho entro ama remarks ngisho amalodozana cha abafana bakaze besho lutho mina uthi ngisenqana nje lokho. Guys, can I say something? Abafana ngathi bathi mabephuma nje emakhaya base befuna ukwenza ukukhohlakala eRes because no guys, I'll be honest. I have a friend uLexi naye is currently dating someone from Res. Nami sengajola nomuntu oyehlala eRes ngaleso sikhathi. Ngathi izinto asuke zenza ngathi usuke nje free. Ama family senahlangana. Ama family like when asekwaya kubo so. No angazi ngize. Ike bukani la nsweni mekhona ngigibele taxi. Usuke efikile efoleni ezongibheka. Ngakini. Yes. Ufikela kephi? Ngiyafika nangakubo nje ngiyadilika nje. Nangakubo because ikubo liseduze komgaqo. So ngiyadilika nje kahle ayiphumele kubeze kumina because kuba vele sebeyangazi. Yabo. Abantu bajolayo nje. Exactly. And nasekhaya futhi bayamazi noma futhi bamthanda and so on. Baxoxa nawo. And then man okay nifike nijolele emgaqweni. Right, yeah, lokho kujola okuhle phela cute. Abantu abangena isidina no comments or bayakwazi baku respect wona ngene follow nje shemandla kunamuntu ongeyisa Nkosi yami. Ave kubalekile ngakini guys. Itabani zangeni nani manimuka itabani zangakini. Please respect them. Ave bengixaka abantu uthola ukuthi yene babona igay ngakubo ivakasheliwe enye igay noma yenzeni. Base baqala bethola ama remarks nithi nikhombise lo muntu lo ithemba kanjani manje ukuthi yene nithi akubonana ukuthi ngakuba respect ukanjani. When awukazi uye ngaze ngema respect. You just ufuna ukukhombisa ngahle indlela. Where are you guys sing yourself with your love? Ngibona ukuthi ufuna ukukhombisa indlela ufuna ukuthi abakhongi baqhube will it get to that level? Yeah mina ngiyafisa kakhulu because indlela ayiveza ngayo kumina yabo ngiyambona ukuthi umuntu engakwazi ukuhlala ngiphilisane naye nje ngikwazi ukuthi nje because umshado is step esikhulu step nje esikhulu ongamele nje usithathe yabo and futhi akuyona into ongavela ukuthi umuntu usajole naye for isikhashana and then usujumpela leyo nto so kodwa wena adamant ukuthi no you would want to spend the rest of your life ngamshada futhi ngoba usumfundile yamazi ni uba kanjani and you Umshado akuyona into engiyithandayo. Awuthanda umshado? Angikuthanda. Yazi singaphilisana nje sihlale ndawone sijole sibe right. Kodwa if kufika kulelo zinga lokuthi okay kumele shade sifane sengenzeka. But it's not on your bucket list. Yeah. Okay. Sengenzeka futhi angeke ngize nginqabe ngingavuma. Sishade but akuyona into engiyithandayo. Futhi into engaze ngiyibone nje ngishada nangelinye ilanga. Yini enifisayo ukuthi niyenze ekwi bucket list yenu ukuthi niyafisa we want to try this as a couple? For now, as Nazi if you say 10 for now, cause
sisafunda isikole nami ngisayifundela isikole ngokwami Yeah. kodwa No, phela khona izinto othothi nihleli embhedeni yabo in this winter you watching series and then bese you decide ukuthi ene bese nibona nje because I'm sure you scroll amanye ama couples what they do, right? Yes, yes. Yeah, I'm just babe fanele senze lokho. Oh babe fanele say oh we need to actually try this. Which are some of the things enibonayo ukuthi and oh no, we'd love to try, do this together. ukuthi thina sabantu abalithanda ibhizinisi yabo ngaso sonke isikhathi. Okay, so you would like to be in business together. Okay. Ngaso sonke isikhathi sihlezi sokhuluma into enebhizinisi yabo ukuthi nje ngathi singaba nebhizinisi lethu sothuna silikhulisa. Which is ikhishi. Nalo ikhishi yabo. Yeah. Yini into ojwayele ukuyipheka yini oyivumile ngayo ukuthi hayi cha yabona ke la ngoba phela yabo nje mina ekhaya kuyaziwa ukuthi ngiyawashaya amaqabile engwane. Amaqabile engwane kodwa namaqabile engwane ngiyawashaya nebaca ngiyashaya yabo into kanjalo into enoflower nje. Yeah. And wena mina ukuthi akukho engawazi ukupheka just that nginayo into engisho ukuthi yabo le ngipheke nashe manje ngiyithanda. Uma ngizopheka ujeqe bese ngipheka hlasimpe curry beef or chicken. Yo. Ayi ukuthatha ngaphela lo masalad engizowenza ke. Wena favorite dish yakho? Favorite dish yami amazambane rice inyama. Mase kuthiwa umuntu uyanibuka nje uthi now 5 million. Enzani izinto ezu5 enifisayo nge-relationship yenu ne-future yenu with 5 million rand here. What 5 things you would want to do? Mhlawumbe ezosiza ukukhulisa i-relationship yenu, mhlawumbe ezosustain i-future yenu in. Engingakusho okokuqala hlasimbe ukuthi singazama ukuthi sithole indawo yethu yokuhlala yesizonje sothu. Okay. Ibhizinisi. Okay. And ngangamuzwa ngelinye ilanga sisanda kuqala ukujola engitshela ukuthi uyathanda ubona leli business angazi wathi into leyo kwenza ukuthi hlasimpe kufike ingane zizodla yonke lonto. Oh, i-center. Foundation. Yes. Oh, soup kitchen. Soup kitchen. Oh, okay. Ngangamuzwa ukukhuluma ngale nto leyo. So ngihlale ngelanga giving back ukuthi siyokwenza mfundisana amandla successful. Yeah. Oh, that's nice. That's nice. Shout out to you guys. Ngiyajabula yazi guys ukuthi nabantu abancane abama 2K babuke bayafisa ukuthi babe nezinto lezo ezikanjalo. With you ngicela ukuthi ungazisi. Yeah, ifiso zethu ngasho ukuthi leza sibalile izona esifuna ukuthi zifezeke empilweni yethu. Yeah. So ukuthi sibe namabhizinisi sisiza abantu nje si donate then si create more cash yabo because baningi abantu abadinga usizo abangenalutho yabo izalukwazi ingane nje konke. So manje nami sisizama ukuthi ekukhuliseni kwethu amabhizinisi kube ukuthi nathi sayinakekela. Nasinakekela indlela yokugqoka sigqoka because impahla eziningi thina sikabe nazo yabo. So manje into esifisayo ukuthi sikwazi ukuyigqokisa, sikwazi ukuthi nemndeni yethu siyondle ingahlupheki. Yeah, but going back to that, another thing ezokwazi ukuthi zinsustain nitholile i-tip from i-channel owner Mr. Mandla Ndlela ukuthi unitshelile ukuthi yena social media, Facebook more especially, it should be your go-to place. So as much as you guys are posting so much on TikTok, but also don't forget Facebook because ngibonile ukuthi ama-viewers enu ukuthi manganani. Imagine exchanging that because I mean Facebook wenu wona unganiqalela izinto zenu mhlawumbe ningavula ikhishi leni makuphela lo nyaka mawuthi mhlawumbe you are making at least 10K a month on Facebook. Yeah, iyona vento ehlezi sisho ukuthi angeke size siyeke ukufunda sithi siyofuna imisebenzi enqothi sifuna ukuthi nathi sibuye sibe right yabo. Sesisho ukuthi mhlawumbe content ethu yona iyosiza ngelinye ilanga for now just nakeni isikole akafunde nami ngithola isikole ngifunde. Bose isikole mhlawumbe siyangihlula sengiyoyeka ke ngizame ukusebenza kodwa nje ngisho ukuthi nje ukufunda phambili. Iziphi izinto abanye abantu abajwayele ukuthi banibuze zona uma behlangana nani ensure ukuthi awe mase sikhatheleke? Abatshwala nto ukusibuza izinto eziningi ukuthi nje kuphela basibona besijabulele besincoma indlela basinqoma ngabe ecela ukushutha. Yeah, akukho into abasibuzona ngaphandle mhlawumbe besibuza saqala kanjani ukujola yabo. Okay, izinto ezo5 abantu abangazazi ngani elifisayo ukuthi yena oh no, I actually wish for people to actually know ukuthi no kahle kahle this is it. Mhlawumbe ungasinikeza example mhlambe njengami this is a fun question angikho serious njengami ave ngisuza
Yabo, ngiyasuza kakhulu, like I fought a lot. I just fought. No, yeah, like ngiyasuza, like I always fight. Yeah, with me, I always fight. Or mina ngathi ngiyahonga. Izinto nje ezo, angithi 3 abantu abangazazi ngawo. Officer, because you guys have fans. As much as you guys do not know, you have fans. You have people that look up to you, young gays that look up to you and your love. I think it'll be very interesting because imagine, when into celebrities like on Island, you feel a little bit closer to them. Oh, nami ngesinus. Or nami mangilele amehlo ngilala ngwavulile. Yabo, iziphi izinto ezokuthi abantu abangazazi ngawo. Mina I think abantu izinto abangazazi ngami because bangazi ngumuntu ohleze ehleke right, but sikhona nami side lami lelo ukuthi nje ngomuntu okwaziyo kuba kuhlaza futhi nekufanele, but angivele ngibe kuhlaza nomba. But I hope uzwile njalo nasimethe sazama ubahlukanisa. I hope uzwile ukuthi unelinye side lakhe. Ya nginelinye nami side lami ukuthi kuyikuthi ngithanda ukuthi umuntu mangobe ngibona ebona ukuthi okay usiyanda umuntu o right o friendly, nje ngiyathanda ukuba friendly umuntu futhi engangisabi. Kodwa kuba kuhlaza ngiyabahlaza mase kufanele futhi musungisukelile. Mina nje abantu bangazi into abangazi ngami afike inhliziyo encane. Nenhliziyo encane. So, nenhliziyo encane. Nginamamuthi. Ngisho kanjalo ngamamuthi because singasihleli nje kumnandi ungibone sekubaza khona into wrong ngami kanti ayikho into wrong ngami. Yabo. So and futhi okunye and futhi amen ngilele ngibuye ngikhulume ngedwa. Ngibuye ngikhulume indaba. Ngixoxe nje futhi ngikhulume. And futhi sometimes ngazi ngelilanga ngilele nosesami ngathiwa sengimshaya ngenqindi. Ngitsho ukuthi ngishaya lo muntu olapha ephusheni kanti sengishaya nenqindi ngamuze sekhaya. For sure ushaya umfana ozama ukushela umbulazi. Hawu. For sure ubona umfana ozama ukushela umbulazi. Hayi. So nje izona zonke lezo zinto abantu abangazazi ngami so nginenhliziyo nje encane kakhulu. Yeah, I think it's very interesting. Ngijabule kakhulu ukuthi ngithola ukuthi nginazi guys. It's really interesting. Mina ngifisela inhlanhla nje uthandeni lenu sengathi futhi nama opportunities enu. I mean ama opportunities ama influencing ne social media content creation kungahamba kahle kakhulu. Uma nje mangase kukhona i-couple encane ebukayo ngathili kuyona about uthando lweni nokuthi babambelele noma umuntu ukuthi ayuthanda ngilitholi o mhlamba ngisoze ngamthola umuntu onjengami o mhlambe ngiyasaba ukuthi ngiveze ukuthi ngumuntu okanjani ngoba nginje qala ngawo. So mina uadvise abantu abasayifihlile ne khumela laba ayifihlile. Ngingasho ukuthi umuntu anganaki abantu ukuthi bathini. Angabanaka abantu aziveza aphila impilo yakhe. Angasabi nje. Nanoma umndeni wakhe akhama out atshela umndeni wakhe angazi abazali bakhe baze bamxine ngento yena angekho kuyona so athola umfazi yonke le nto leyo so akhulume kuabatshela ukuthi hayi mina kanje ngiphila impilo kanje so ukuze nizwile susa loyo mthwalo siyanda ya njengombulu wasethe chaza ukuthi mekhona abantu abakwe closet mina ngingithanda ukuthi umuntu if ku understand umndeni wakhe ukuthi thina abantu basemhlabeni sithini because siyohlezi isikhuluma sabantu basemhlabeni siyabeka amagama sabantu make understand umndeni wakhe ukuphelile impilo ephilayo abanye abantu njengabana ukuthi bathini and futhi engithanda ukukusho ukuthi akekho umuntu operfect emhlabeni nombulazi akekho perfect angekho perfect just that siyakwazi ukubuyisana nami ngiyathanda ukuthi umuntu engamiyeki umuntu ngamaphutha akho umuntu umlungise umenze ebele into ofuna ukuthi ebe yiyona ungamshila amaphutha akho umuntu unamaphutha akhe namaphutha but siyakwazi ukwalungisa so two and awasixaki so nomuntu engaxakeki into yakhe. That is amazing guys. Abengiphinde nithole ndawo le information. Me as ugogo Nentshebe getting so much knowledge and wisdom from Mama 2K. This is Pride of Durban. La sikhona njengamhlanje si dressed by Isaiah Clothing. Shout out to Pride of Durban, shout out to Mandlandela. Thank you so much. No, actually, you guys are looking to launch your YouTube channel. Number one. Number two, you guys have a Facebook page. Please give people your social media handles. So, ku TikTok bafethu siKombulazi na ku Facebook siKombulazi. You are not pushing any personal accounts? No. Okay, Kombulazi. Yeah, Kombulazi. Uba manager, akekho umuntu ozoyithola sekudela sesenda amanude lapho. Uba manager noba u2? Yes, manager Facebook account so 2. Noba u2. Yes. For email yenu?
Siwasebenzisa omabili. Uneyakhe ime nami ngineyami. Oh, ama-details akhona laphayana kule mbizana. Kombulazi, ubulili bami, POD, na Cypher Clothing, Black Life TV, Sandile Sandine, and thank you. Is there black light?